Actions change things. One thing that I am afraid of is to vegetate and gradually perish. It is so nice to be a pioneer of a certain idea. We never knew that in the year 2022 we will be teaching online. The person who came up with this idea took an action and it is paying off. Ladies and gentlemen, let's act. Let's act and act and act some more. Hence, ACT is an acronym that stands for Actions Change Things. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa Zihlangene Phezulu obhalwe nguMB Sibanyoni. Phambi kokuthi siqalise okosuku lokho okuhleliwe ake ngenze okulandelayo. Let me welcome everyone that is here, old and new subscribers alike. You are appreciated. Let me also appreciate and acknowledge our visitors. Please stay here and consider this your new home by subscribing. Back to the topic of the day. Namhlanje senza umbuzo omude, inkomba noma uphawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa yisakhiwo. Siyini isakhiwo? Isakhiwo yindaba kusukela ekuqaleni iye phakathi nendawo ize ifike ekugcineni. Kodwa-ke ngaphambi kokuthi siqhubeke nalombuzo omude siubhala njenge-essay khona lapha kule channel, ake siqhubeke sivule ekhasini lama-43 sithole isahluko sokuqala bese siqalisa ukufunda kanjena. Uthuthukani ushayela imoto nje upheke uyathulula emqondweni wakhe. Ucabanga ngothembekile omenzele into yamehlo. Umthele ngamanzi kubuka wonke umuntu. Uhlazekile ngempela, kepha akusho lutho konke lokho. Okubalulekile kuyena Thuthukani uxolelwa nokuthi umcimbi wokuthumela abakhongi ungonakali. Uyobona enze njani uma kwenzeka izinhloso zokuganwa kwakhe nguthembekile zibhuntsha. Inkinga asenayo ukuthi kungenzeka yini amabhantshi agcwale umoya kubakhongi bakhe. Uthembekile noma umndeni wakubo ubaxoshise okwegovu. Ukhohliwe ukucela umqondisi ukuba azidlise satshanyana kuthembekile ukwenzela ukuzwa amanzi ngobhoko ngalokho akucabangayo. Uma engaliwa uyoba ngumtshingu bethwa ngubani. Ngenxa yokucabanga okujulile ugcine esephumisela. Bakithi ngiyamthanda uthembekile, uthembeke njengegama lakhe. Uletheni yena kangisamthandi ngenhliziyo yami yonke futhi kangiboni ukuthi siyophinda sizwane naye. Wangenza into ebuhlungu, wangichayisa emphakathini, wangishiya ngihlunzwa. Angikaze ngimbone umuntu wesifazane onesihlungu ngalendlela. Uhambe iminyaka emibili, ngithe ngisamangele ngahlangana namaphepha esehlukaniso. Namuhla useyaqhamuka uthi uze emzini wakhe usecela uxolo. Engufisayo ukuthi ahamba ngabe sabheke emuva. Kungcono nje ubonile ukuthi kangisenayo indawo yakhe enhliziyweni yami. Wathi esondela esangweni lasekhaya uThuthukane wazithela phezu kaletheni enquphazela ehlezi phezu kwenqenqema lomgwaqo. Kodwa ngiyalingwa yini Jehova?
Ngubani-ke lona uhlezi esangweni? UThuthukane ezibuza eziphendula, kepha imoto ibe isondela. UThuthukane abona ukuthi nguLetheni uhlezi lapha. Naye wathi angabona imoto kaThuthukane wasukuma ngokushesha okukhulu. Ngiyaxolisa Thuthukane, kepha ngenxa yokuthi kusebusuku kuye kwabanzima ukuthola izinto zokuhamba, kuncenga uLetheni. UThuthukane ambuke ngeso lokuhlola insimu. Wena owabona ingwe ihlabe inyamazane ngezintshozi zamehlo acije okothi lokuciba insema. Ungihlolelani kodwa Letheni? Ufuna kuthiwe wabulawa yimina? Uma uzohlala lapha ebusuku kuqhamuka izigebengu, uzomemeza kusabele bani? Iqiniso ukuthi ngitshelile inkinga enginayo Thuthukane. Vula isango wena bo, ungiphi indawo yokulala, ngizovuka ekuseni ngibone ukuthi ngenze njani. Kuchaza uLetheni, kubonakala ukuthi uyaziqinisa. Uyazi ukuthi uThuthukane akanaso isandla esilula ekushayeni, kanti unomoya ophansi, futhi ngeke amenze lutho, unozwelo kakhulu. Ngeke ngiphikisane nawe Letheni, kepha ngithi kuwe ukusa kuyokwaziwa nguwe. Kangifuni ukuphinde ngikubone eduze kwami. Uyangizwa? Kubhavumula uThuthukane. Ngiyakuzwa myeni wami. Ngempela ngiyathembisa ukuthi ngizovuka ekuseni ngihambe, kusancenga yena uLetheni. Ngena kuleli kamelo ulale kulona, kukhomba uThuthukane. Ngiyazi sithandwa sami, phela ngiwazi onke amagumbi alomuzi wami, kuchaza uLetheni sakubhuqa. Uyajabula ntombazane, uthi umuzi wakho lona? Kuphendula uThuthukane. Hawu, sengiyintombazane. Ngafika nabakwamnanayi yini lapha eGoli. Ehleka kancane uLetheni, engena ekamelweni evala umnyango. Naye uThuthukane wangena ekamelweni lakhe, wavala umnyango, waziphonsa phezu kombhede. Anikini ikhanda uma ecabanga ngesibindi sikaLetheni. Ucabanga ukuthi mhlolamuni lona omehlelayo, akazukufa kodwa. Nangu phela uLetheni unqwaha nendlu manje, akazimisele ukuya ndawo. Phela lo muntu wesifazane. Umuntu usehluleka nokulala ngenxa yomuntu ongazange akhathale ngenkathi esenethuba lokukhathalela umuzi wakhe. Uyazibuza uThuthukane ukuthi ingabe empilweni kaLetheni konakalaphi, njengoba neBhayibheli ayelifunda kangaka. Esangena emshadweni wayelihlonipha, Jesus uxolo, wayehlonipha ngendlela eyisimanga. Oxakayo ukuthi wayeluleka abanye omama enkonzweni ukuthi inkosikazi ehlakaniphile iyawakha umuzi wayo, kepha leyo eyisiwula iwubhidliza ngezandla zayo. Uyasuka yena ukudla eceleni kwalokhu ayekade ekushumayela. Uma sengicabangisisa kahle, waphenduka into engingayazi ngemuva kokungena nje ebukhanseleni. Okwaphinde kwangixaka ukujwayelana nabantu engingazi ukuthi wahlangana kuphi nabo. Kwabhizinisi lelo okwakuthiwa liyenziwa, kwakungaqondakali ukuthi linhlobone. Kancane kancane kuthiwa kuyiwa phesheya eDubai kuyothengwa izimpahla, kepha angikaze ngizibone zithengiswa nangelilodwa ilanga. Kumcasule kakhulu uThuthukane uma ecabanga lokho. Uyazikhumbula nezikhathi ezimnandi ikhaya labo lisafudumele. Uyawakhumbula namanqoko ayekade enziwa kulomuzi. Uyakhumbula nezindlela namaholide ababehamba ngawo beyoziphumulela eThekwini noma eKapa. Konke lokho kwashabalala okwamazolo.
Namuhla umuzi usubanda qa okungathi yisikhathi sokubhibha kohlanga. Wamgcwabe phila uLetheni, kungakho kunzima nokumxolela. Esefuna ukubuya nje mhlawumbe useyisidleke sezifo, usefuna ukuzothelela mina ngazo. UThembekile kade eselethe leyo mfudumalo emzini wami. Nangu manje lo useqhamuka ezofaka unyawo olunodaka. UThuthukani uyabona ukuthi uLetheni uyamhlakaniphela. Ufuna kube nguyena Thuthukani oqhubeka nokuhlukanisa ukuze yena aphume ecaleni. Kufanele acabangisise kahle ukuthi kwenziwa njani uma kunje. Phela ukudatshulwa kwencwadi yomshado kuhambisana namafa. Babehlanganise amafa emshadweni wabo. Kungakho uma inkantolo iwuchitha umshado, uLetheni uthola ingxenye yonke yefa angalisebenzelanga. Isibindi esingaka bakithi somuntu wesifazane owahamba iminyaka engaziwa ukuthi washonaphi, qhamuka usefuna kudanselwe esakhe isiginci, izinto zibuyele esimweni esijwayelekile. Kangiyeke ukuloku ngicabangana nalomkhuhlane ngoba ngiyabona ufuna ukuphazamisa izinhlelo zokuqhubeka nempilo nokuzakhela ikusasa eliqhakazile nothembekile. Akadelanga yini ukubonda impilo yami? Manje usefuna ukwenza umonakalo angishiya ngihamba eceleni kwesicathulo? Ngeke phela, noma nginakho ukumzwela ukuthi abuye, ngeke kusalunga. Lo muntu wesifazane wayihlukumeza impilo yami, wangidalela ezinkulu izinkinga lezi, wangishiya nezikweletu okwakungezakhe, okwadingeka ngizikhokhele ngemali ye-Unemployment Insurance Fund engangiyithola kumnyango wezabasebenzi. Imoto ayengithengele yona, uthando lusavutha amalangabi, yadliwa yibhange ngoba engasakhokhelwa. Kumthukuthelise kakhulu Thuthukani uma ecabanga ukuthi umuzi lona esathi kungowakhe wacishe wahamba ngoba engasayikhokheli ibhondi. Nokuba kazange athole imali yempensheni emsebenzini, ngabe wabuyela emjondolo sikhuluma nje. Kusho ukuthi usefuna impilo yakhe manje. Akusafanele nakancane amsondeze eduze kwakhe ngoba ngelinye ilanga uyophaphama esejele noma ezinhlungwini esibhedlela, akasayiphathi eyasemathuneni. Kangihlukane nokuzihlupha ngalo muntu. Inkinga okufanele ngibhekane nayo manje esemqondweni wami indaba kaThembekile. Phela akasafune kuzwa lutho ngami. Kepha-ke akukho ukwenza ngokunye. Kufanele ngihlabe ngedolo phansi ngincenge. Kungcono ngike ngimshayele ucingo mhlawumbe igwebu lentukuthelo selibohlile. Alithatha ucingo lwakhe elingumakhalekhukhwini, athi chofo chofo izinombolo, abeke endlebeni, lukhale kabili kathatha ucingo, kuba khona ophendulayo. Uxolo kufundeka ngalolu hlobo, kube khona ophendulayo. Ake sihlaziye, sicubungule, sichaze. Siphendula umbuzo omude, ngakho-ke kubalulekile ukuthi sibhale amagama amathathu athi isingeniso, umzimba, isiphetho. Sizoqalisa-ke sibhale isihloko. Isihloko sethu namhlanje sithi isakhiwo. Bese seqa umugqa sibhale igama elithi isingeniso. Isakhiwo yindaba kusukela ekuqaleni, iye phakathi nendawo, ize ifike ekugcineni. Isakhiwo sithinta okuthathu: isingeniso,
umzimba nesiphetho. Isingeniso isekuqaleni kwendaba. Umzimba yimaphakathi nayo, kanti isiphetho isekugcineni kwendaba. Ingxenye yesingeniso ebizwa ngesethulo ithinta umlingiswa ovelele, isisusa sodweshu kanye nesizinda. Umzimba wesakhiwo uthinta okuthathu. Okokuqala, ukubhebhetheka kodweshu. Okwesibili, isixakaxaka. Okwesithathu, uvuthondaba. Isiphetho sale novel noma salombhalo wobuciko siwuphola vuthondaba. Ngizothi uma sengiqedile ukungenisa bese ngeqa umugqa ngibhale igama ngosonhlamvukazi elithi umzimba. Umlingiswa ngqangi ovelele omkhulu osemqoka walombhalo wobuciko uThuthukani Njiyela ubhekene nenkinga yokuthi eminyakeni eyisikhombisa edlule walahlekelwa yingane yomfana. Uzinyobulala wakhe noLetheni onkosikazi wakhe ephuma nje esibhedlela uLetheni. Isisusa sodweshu. uLetheni akasenaso isikhathi sokubhekana nezindaba zomuzi wakhe. Usehlala kubangane, kwazise uselikhansela. Ake siboneke, yiziphi izizathu ezifakazela ukuthi lokhu kuyisisusa sodweshu? Ilezi ezilandelayo. Esokuqala, kwaba noqhekeko phakathi kukaThuthukani noLetheni. Esesibili, uLetheni akabanga nasinqe, waqala manje wavakashela izifunda ezahlukahlukene, wagcine eseya naphesheya kolwandle. Ukuya kwakhe eDubai kwaba yizeleze ngoba kwanzuzo yokudayisa lezo mpahla azithenga eDubai ayibonwanga muntu. Kwazi impahla lezo ayeya eDubai ethi uyothenga zona, akekho owake wazibona. Isizinda sethula okuthathu okuyindawo, isimo senhlalo kanye nesikhathi. Indawo iseBenoni eWaterville elokishini emzini kaThuthukani Njiyela. Isimo senhlalo, uThuthukani noLetheni bebethandana kungamathe nolimi, kanti kuzongena isihlava esibi. Lokhu kuchaza ukuthi isimo senhlalo kwaNjiyela siqale sisihle, kodwa ekugcineni asibanga sihle. Isikhathi sanamuhla kunamalokishi. Amagama amalokishi abizwa ngesiLungu oWatville. Kunamabhomu asetshenziswa ukulwa nombuso wobandlululo. Kunamaphoyisa namasotsha kanye nezibhamu. Abantu abampisholo baseNingizimu Afrika bayakwazi ukuya kwamanye amazwe bayokhosela ngoba ezweni labo kunenkinga. uThuthukani noLetheni bahamba bayokhosela eSwazini. Kunezinkampani, kunezimayini. Sibona uThuthukani eyosebenza kwenye yezinkampani ngenkathi esebuya ekudingisweni. Kunamalokishi noma izindawo ezahlukahlukene. Sibona ilokishi elincane
elitholakala endaweni yaseMahasoni noma eMogenzon lapho kwazalwa khona uThuthukane. Sibona izikole, siphinde sibone nezikole zamazinga aphezulu lapho kufundelwa khona ubuthishela. Kwazise uThuthukane wafundela ubuthishela. Abantu besifazane babamba iqhaza kwezombusazwe. uLetheni waba likhansela. Sekuvakashwa naphesheya kwezilwandle, koDubai kube njeya, ilapho uLetheni ayethi uyothenga khona izimpahla. Udweshu lubhebhetheka ngenkathi uThuthukane elahlekelwa ngumsebenzi. Akusekho ukubekezelelana phakathi kukaThuthukane noLetheni. Isixakaxaka. Nangu uLetheni ufika kwesikabhadakazi, utshwala bugcwele isisu. Uma ebuzwa ukuthi ubuyaphi, nguye loyana ebiza uThuthukane ngoqhwayilahle omhlukumezayo. Aphinde athi usekhathele ukondlana nendoda endala enganamzamo walutho. uLetheni uhlazisa uThuthukane ngokuqamba amanga komakhelwane. Omunye wabo kwakungukapteni Mqethuka Mzimela. uLetheni uthi uthole uNobesuthu noThuthukane beqabulana lapha endlini. uNobesuthu lona ngudade wabo. Ubungacabanga ukuthi uLetheni uzogcina lapha ukumhlupha umyeni wakhe onguThuthukane, kodwa cha. Yingakho umbhali ethi kwakuye kube khona iziwombe ezizwisa ubuhlungu, kepha uThuthukane wakwazi ukulawula intukuthelo yakhe. Leso simo esimanzonzo saqhubeka simhlukumeza umnumzane Njiyela, naye ezibonela ukuthi wanelwe yinjobo emtsinsileni, kepha waqhubeka wabekezela. uThuthukane unephoyinti nentombi yakhe ogama layo linguThembekile. Uphuthuma ekhaya ukuyogeza ukuze athi efika uThembekile abe esemlindele. Uthola kuvuliwe, itafula lidekiwe, kukhala umculo omnandi, kukhala ingoma esihloko sayo sithi Rhapsody of Love. Lapha umbhali usebenzisa isu lokujeqeza emuva, lapho uThuthukane ekhumbula uLetheni besendawonye, ekhumbula izikhathi ezimnandi benoLetheni. Uthe ngokuzwa amanzi eshawa egeleza waphuthuma khona, kanti nguLetheni lona ogezayo. uThuthukane akabonanga, naye wakhumula izimpahla wazithela phakathi eshawa. Esamangazwe yiloko uThuthukane, qhamukiyani uThembekile. Kwaba uqabana kwabo oThembekile noThuthukane. Nangu uThuthukane egqoka impahla ngokushesha, ethatha imoto yakhe elandela uThembekile. Ufuna ukuchaza ukuthi akazi ukuthi lo muntu wesifazane onguLetheni ufike kanjani. Uthefika nje uThembekile akamnika thuba, wavele wamqulela ngebhakede lonke lamanzi. Isenzo sikaThembekile sokuthela uThuthukane ngamanzi simangaza uThuthukane uqobo lwakhe. Simangaza uLetheni. uLetheni uze athi ucabanga ukuthi uyakuthanda yini lo muntu okwenzeka njena. Simangaza umqondisi, siphinde simangaze unkosikazi kaMqondisi uThokomele. Okwesibili, isenzo sakhe sokungaxoli, ukuthi nanoma uThuthukane ezama ukumchazela. uThuthukane ubephethe imvilophu ngenkathi emlandele, efuna ukumkhombisa ukuthi uLetheni uhlukanisile.
Okwesibili, nanguthuthukani manje ngenkathi khala ucingo yize singafundile, sisengakakufundi lokho sokufunda ngokuzayo. Thuthukani uyaxolisa ukuthi asiqhubeke phela ngendaba zethu, kodwa kaxoli. Lokhu kuyisu lombhali lokubikezela okuthile okwamanje esingakwazi ukuthi kuyini. Singasho nje ukuthi umbhali walombhalo wobuciko unobuchule ngoba akasebenzisanga isu lokubikezela njengabanye ababhali. Yena usebenzise izahluko nezigameko ezahlukahlukene ukusethulela nokugqamisa isu lokubikezela. Okwesibili, lokhu kufakazela amazwi kaLetheni atholakala ekhasini lama-25 esigabeni sokugcina. Ake ngisifundeke lesi sigaba. Wabona kungcono ahlale khona lapha esangweni, mhlawumbe uma ebuye uThuthukani uyokwehlisa umoya amvumele ukuba aqube ubusuku obodwa nje kulo muzi. Useyovuka ekuseni izinyawo zigcwala udaka. Wafunga wagomela ukuthi ngeke aduke nezwe engakaziphindiseleli kuThembekile. Wamshiya obishini, izinhlupheko zamnaphaza okwengcanga, inikina itwane. Lo muzi ngeke awuhlala ngisho esethanda, bangamane balahlekelwe bobabili. Balingani bami nani bafundi, angiqali ukufunda leli khasi, angiqali ukufunda lamagama engiqeda ukuwafunda. Kodwa eqaleni wonke umuntu ubengacabanga ukuthi hayi uLetheni wenziwa isikhwele, hayi uLetheni unesikhwele. Kodwa manje sekuyabonakala ngesenzo sikaThembekile, sekuyabonakala ukuthi khona okushaya amanzi, asikwazi ukuthi kuyini. Futhi kuyabonakala ukuthi uLetheni lo, yebo mhlawumbe ngaba naso isikhwele, kodwa yena noThembekile bayazana. Uma ngabe uThembekile njengegama lakhe, yingani angamtshelanga uThuthukani ukuthi mina noLetheni siyezwana? Ngakho-ke ngivumeleni ukuthi ngithi isenzo sikaThembekile sokuthela uThuthukani ngamanzi esimangalisa ngokombhalo wobuciko abantu abaningi kangaka siyisu lombhali lokubikezela okuthile mayelana noThembekile esingakakwazi kodwa okwamanje. Balingani bami nani bafundi, okwanamhlanje ngizogcina lapha ngoba ilapho sigcine khona ukufunda. Achaza ukuthi essay yethu isiphelele lapha. Kusho ukuthi ngokuqhubeka kwesikhathi nathi siyoqhubeka nayo i-essay yethu size siyoyiqeda. Ngokwe-essay kufanele sibhale isiphetho, hayi isiphetho salombhalo wobuciko. Kodwa ngisho isiphetho se-essay. Isiphetho salombhalo wobuciko sizoba yingxenye yomzimba wale essay. Ngakho-ke mlingani wami nawe mfundi, hlala phansi ubhale isiphetho sale essay. Kuvele uvo lwakho ngoba isiphetho se-essay uvo lomfundi. Ngiyabonga, niyathandwa, nisale kahle.